igama ngiwumbuso Khoza, ngiwumculi ngiphinde ngibe umcwaningi wezemvelaphi. Namhlanje bekusuku lokuqala lohambo olungcwele olusuka ondini luya eSandlwana. Izolo siqale saba nesethulo okuyi-launch yalolu hambo, saba nesikhulumi ebekade sesiphi isifundo sokuhlelwa kwempi obekuprofessor ubaba Inqophamlando. Lokhu sikwenza ngokubambisana ke nomkhandlu weZululand District. Okusimangaze namhlanje sithe uma ngabe sesisemasangweni asesigodleni inyosi umncwango isithi biza ithuka amakhosi, imvula yenze enye into kwangathi khona la kupresswe khona, yashaya intsha nabaculi nezangoma abangabela bendabuko sebebheke bethatha lolu hambo. Kwaba into enhle kahle enkulu, kuhutshwa kwaphinde futhi kuchazwe endleleni ukuthi kwathi makufika la kwenziwani. Inhloso ke yeSandlwana walk ukufundisa, ukulonda nokulondisisa umlando. Sokusho iSandlwana sisenza inqolobane la ingane ezothi makuthiwa Sandlwana bese kuyacaca ukuthi kwakuyimpi yamangisi noZulu, yilapho esalahlekelwa khona amasiko ethu, bese beyaqala bayaqhandisisa. Esisho ukuthi nje kube usuku olukhulu kabi lolu. Uhambo ke kusasa lizobe selusukela emakhosini la okulele khona ingonyama uZulu, inkosi uQwabe, kanjalo. So izothi imisuka ke ibisibheka emakhosi, isuke emakhosini ibisibheka le eSandlwana ke la khona esibe sekuchazwa kabanzi ukuthi makuthiwa Zulu salwa nempi yamadube eSandlwana kuchaza ukuthini. Ubunkondlo obaba babehlakaniphile ngoba uma ubuka omnyama nomhlophe elele phansi entabeni sebephangalela, abanye sebepheli, uyabona ukuthi kusho ukuthi kufana namadubu. Uma ubuka amawashe elele elimhlophe nelimnyama nelibomvu, uZulu athi hawu, Zulu salwa nempi yamadube eSandlwana, Zulu salwa nempi ihamadube eSandlwana, bathi hakashongo njalo kantaba. Umlayezo ke lo uthi namhlanje sisengasho ukuthi ingane zethu ziyadlengula, abesifazane uzokuthiwa kudlengula ugogo, fanele sithi hawu Zulu salwa nempi, namanje salwa nempi. Uyabona ukuthi sesingene olimini lezi zinto ezibizwa ngama supra segmental features, ukwehla nakonyuka kwephimbo, ukuthi sala endulo namanje sisalwa. Kuningi esingakunconzula izingane zikufunde in terms of ulimi, imvelaphi yabo, ukuhlabelela kwabo. Iqhaza lamabutho likhulu ngenxa yalento ebizwa ngediscipline. Amazwe amanye aphesheya njengase-Switzerland bengiye khona ngo-October, so bengicwaninga umlando wabo. Iningi labo bangamasosha batrain lento ikwenza ube nengqondo ethile yokwazi ukuyithiba nokwazi ukuyikhuza uma ucasulwa umuntu. Asinayo le kube kuthiwa ulwazi lamabutho lwalukade luchaziwe ukuthi ibutho libuthwa kanjani, libuthelwani, njengoba umfana esuke elusa usuke ebuthwa ngoba usuke nenqwele bese yakhula ke ngokweyigaba. Manje izigaba isekho, umfana mayiphethe ummese uzomsaba ngoba ingane uzokulimaza, kanti kudala naneqhatha nikhule nazana nje ukuthi hey ubani ekangihlula kube mnandi nithandana. Mase ngathi sivuselele ke lokho. Ingakho ke le emakhaya ngakha isikhungo la engizokwazi ukufundisa khona ngomhlonyane, umemulo, impendo, igekle, ukuthi makuhleliwe ekhaya sekunyakaziswa idalo kwenziwa njani ekhongo. Ubesa bethi Kongo ye uthola ukuthi usukuma ilokhuzana amadlozi asekhongo ame ngenyawo. Nathi namhlanje njengoba silapha esangweni lesigodi bekuzokwenza into efana naleyo, ukuthi idalwa azisikhumbule, imvelo ayisukumi ime ngenyawo, ngoba yaza imithi yonke namagama ayo ukuthi asikhulumi nayo thina, ukuthi uxoxe nalesihlahla ngicela ungivikele mina ngokwabani. Asiyenze lento, sihamba siququthe izinto esingazazi. Ngakho njengoba sithi siphakamisa umlando wempi yaseSandlwana, uzobe ususilekelela ukuthi sasinani, salahlekelwa yini, hayi ukuthi sizokhuluma ngokuthi umkhonto wagwaza abantu. Sesikhuluma ukuthi siya kanjani phambili. Zulu salwa nempi yamadube eSandlwana.
Siyathokoza kakhulu mhlambe ke sosiphetha nje emlayezweni wesizwe akubonke abantu abangakwazi ukuzwa lokhu ungathini bona? Umlayezo wami uthi ulwazi lobuwena ilona olokwazi ukuthi wenze kangcono wenzela wena. Uma ungazazi ingakho kulula ukuthi uthuka abantu bakini ukuthi bamadimoni mabengasekho emhlabeni ngenxa ukuthi ulwazi osukungenalo ngawe awuqondi ngisho igama elithi ukukhonza ukuthi igama elithi ukukhonza lifana nokuthi mangafonela umuntu okwamncwango bese ngithi hey njengoba ungifonela nginomuntu okwamncwango uzothi lo muntu ngicela ungikhonze kusho ukuthi ucela mina ngikhonze umncwango ngoba akekho ube khona ubezomkhonza yena. Ingakho umuntu mayedlula ethi mina ngedlulisela umkhonzo udlulisa uthando ukukhonza. So esenje ukuthi bayiphambanisa bathi bona ukukhonza kwamadlozi kuyiphutha ekubeni worship umsuka wegama la ufani nokukhonza kuthina ukukhonza okunye. Ngakho ke nokubonga kufana nomuntu othi idalo zakubo amadimoni uma esasebenzisa isibongo sakhe phela sibonga lo muntu ongafile ngaye funa siyeke abize sikamfundisi wakhe. Ngakho sithi ke ake sisanguluke Zulu salwa nempi ake sisanguluke sikwazi ukuqokelela mhlawumbe imvuthuluka namanembe sishimbashe bese siyadla bese siyathatha amandla kokuthi siqhale kabusha ukubuyisela imvelaphi yethu endaweni yayo. Zulu salwa nempi.